Ungqongqoshe kanye nethimba lakhe bebezobheka ukuthi zingakhishwa kanjani izidumbu ezingu-31 ezisavaleleke phansi emgodini. Uthi igesi ekulemayini iyingozi kakhulu, kuzodingeka ochwepheshe ukuze kukhishwe lezi zidumbu, kanti-ke kuzothatha isikhathi. Le mayini iyagcina ukusebenza ngeminyaka yama-80s kulandela ukuqhuma kwegesi okwaholela ekutheni ivalwe. Mhla zingu-17 kuNhlaba kube nokunye futhi ukuqhuma kwegesi nokushiye amazamazama angu-31 eshonile. We've agreed to put our heads together to find a solution. We can't leave those bodies underground with our conscience. So that is what we're working on, but it is going to take a bit longer. Inhlangano yabamba igolide abasafufusa i-small scale miners ithi ungabibikho kwamathuba omsebenzi yikhona okwenza ukuthi kugcine sekunje. Bacela uhulumeni ukuthi abalekelele ukwenza lo msebenzi wabo ube semthethweni futhi ubasize ngezinsiza kusebenza. Because of unemployment, most of us we resort to this small scale mining because it's the only thing that we do. If the minister can help us with the right resources, right equipment, so that we can follow the procedures with the DMRE. Ungqongqoshe ugcizelele ukuthi lesi isenzo sobugebengu kungenzeka ukuthi isibalo sezidumbu ezivaleleke ngaphansi siphezulu kuno-31 obhalwe phansi.